Angifuni nje sibize igama lomuntu. Umuntu akayibhedele oyibhedelayo. Asingabhedi thina. Yeah. Asingabhedi thina. Ngeke uma esekhulumele lowo muntu bhekana naye ke ngaleso sikhathi. Sizwana. Jabula nje ukuthi ngibe khona ngizobingelela mina kuphela. Ngisanibonani, niyaphila. Awu maniphila kuhle. Hey. Sokusele inyanga ezimbalwa ukuthi kuyokhethweni. Ngitheke uma ngikhuluma ngitshenizwe. Ngathi le ANC ephethwe uRamaphosa akuyona le ngiyaziyo. Akuyona. Umsebenzi wethu ukuresquisha i-ANC, ngamanye amagama ukuyikhipha odakeni la ifakwe khona. Engisoyikhipha. Bayathanda abathanda. I-ANC ayi-ownwa abantu. I-ANC eyabantu base-South Africa bonke. Kufanele ukuthi uma ku-ANC uzizwe umnandi, uzizwe unelungelo lokukhuluma nothi lokuvinjwa, uzizwe unelungelo lokukhethwa, uzizwe unelungelo lokusiza abantu bakithi. Siyezwana. Sizokhuluma ke ngoba sinenyanga ezicishe zehle zeqe ku-5. Uma kufuneka sitshenane sotshenana. Uma besibuza ukuthi sinoneni sobatshena ukuthi noneni. Asisabi. Ngiyabacela nje laba abathi bazipolitiki. Ke bayikhuluma ipolitiki bayeke ukuthuka. Bayeke ukwenza yonke into ephuma eceleni. Ngoba uma sekuthiwa asitshenane kuyoba buhlungu kakhulu. Ngoba khona sibaziyo. Khona imkhovu siyaziyo nontokolozo. Sibakhipha sibona. Bangakhulumi ke bathule bathi zip. Zip. Bala nomlomo. Bakwethu, jabula kakhulu kwami angikakhulumi manje. Ngibikile ukuthi asizukuyivotela i-ANC kaRamaphosa. Sovotela umkhonto wesizwe.